Isimo samasende awunzima madadewethu. Isimo samasende awunzima madadewethu. Isimo samasende awunzima madadewethu. Abantu babona semakhoni bazitshela ukuthi awu thina siphila kahle. Abantu babona semakhoni bazitshela ukuthi awu thina siphila kahle. Ngamane ngifele eGoli mina ngeke ngibuye ekhaya. Isimo samasente asile kahle. Ngamane ngifele eGoli mina ngeke ngibuye ekhaya. Isimo samasente asile kahle. Uma ngibuya ngizokhalela bani, ngizokhala bani, Ngiyawulola wemnyelwane uyazi uzongishaya uma ngekhaya. Ngiyawulola wemnyelwane uyazi uzongishaya uma ngekhaya. Ngiyawulola wemnyelwane uyazi uzongithethisa uma ngekhaya. Ngiyawubheke ngizithwele manje kubi ngizithwele ngisekhaya. Ngiyawubheke ngizithwele manje kubi ngizithwele ngisekhaya. Ngiyawubheke ngizithwele manje nokubi ngizithwele ngisesekhaya. Ngiyawulola wemnyeni wami yawe uzongishaya umama ekhaya. Hayi khona uzokhokha impela, hayi futhi kancane. Yeyi khona uzokhokha izona, hayi futhi kancane. Yeyi khona uzokhokha, hayi futhi kancane. Ngiyawubheke ngizithwele manje nokubi ngizithwele ngisesekhaya. Ngiyawubheke ngizithwele nokubi ngizithwele ngisekhaya. Uthando lwami luyabiza, oh lami uthando. Uthando lwami luyabiza, oh lami uthando. Uthando lwami luyabiza, oh lami uthando. Oh lami uthando, oh lami uthando. Oh lami uthando, oh lami uthando. Uthando lwami luyabiza, oh lami uthando. Ngiyawulola wemnyeni wami uyazi uzongishaya umama ekhaya. Ngibingelele enhla nasenzansi kubathandi bomculo wamaskandi. Lo obingelelayo uNhlonipho wakaMbhele owaziwa ngokuthi yidela ngokubona kwezomculo. Uqhamuka eMsinga eBathenjini esigodini saseMbuya. Nginibingelela ngokuzonethulela i-albhamu yami entsha esihloko sayo sithi Isimo Samasente, okungumsebenzi wami wokuqala engiwenzile. Ngiyathemba ukuthi bafethu nizowuthokozela futhi nizowujabulela ngoba kusetshenzwe kakhulu kiyo. Uma ufuna ukuxhumana neDela Ngokubona liyatholakala ey'nkundleni zokuxhumana. Uyasesha uthi iDela Ngokubona lizobe selivela. Phinde futhi litholakale ku-WhatsApp enambeni ethi 066 504 9619. Liyaphinda futhi liyatholakala ngokulifonela kuyo leyo namba. Ngiyabonga. Angilibeka lwele, imushaya ngishaye. Angikaze ngayimela leyo nto mina ngavele ngamxosha lapha ekhaya. Angilibeka lwele, ngimushaya ngishaye. Angikaze ngayimela leyo nto mina ngavele ngamxosha lapha ekhaya. Angilibeka lwele, ngimushaya ngishaye. Angikaze ngayimela leyo nto. Lokwesaba Mangicabanga iyesami Ngivele ngifike lokwesaba Mangicabanga loshoni wami omdala ma Ngiyakhalela wena usathola uthando lakhe Wangayela umuntu lo wakusathana uqobo lakhe Ngiyakhalela wena usathola uthando lakhe Wangayela umuntu lo wakusathana uqobo lakhe Ngiyakhalela wena usathola uthando lakhe Wangayela umuntu lo wakusathana uqobo lakhe Awe, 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 shiyadala. Awe, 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 shiyadala. Ngiyakhalela wena usathola uthando lakhe Wangayela umuntu lo wakusathana uqobo lakhe Jubalala thando, jubalala thando luka, jubalala thando, jubalala thando luka. Make ngaganwa, hayi angisafisi uphinde ngigane ngenxa yakho. Ngake ngaganwa, hayi angisafisi uphinde ngigane ngenxa yakho. Ngake ngaganwa, hayi angisafisi uphinde ngigane ngenxa yakho. Ngake ngaganwa, hayi angisafisi uphinde ngigane ngenxa yakho. Uxoxa imizi yomakhelwane ekamama ngiphathe nokuyiphatha, ungena izindaba zomakhelwane ekamama ngiphathe nokuyiphatha. Mina ngisakholwa mama, sabongitshela sabo sahlukanisa. Mina ngisakholwa mama, sabongitshela sabo sahlukanisa. Ngayithola leyo ndaba ngamxosha, ngangeke ngikwazi ukuthi umama ahlukumezeke ngenxa yami. Ngayithola leyo ndaba ngamxosha, angeke ngikwazi ukuthi umama ahlukumezeke ngenxa yami. Ngake ngaganwa, hhayi angisafisi uphinde ngiganwe ngenxa yakho. Ngake ngaganwa, hhayi angisafisi uphinde ngiganwe.